Ayi, nane ney'ngane nje siphamandla. Ayi, anenze ngani i-research niyibhekele nani, kodwa nami phela ngakungaba ingane spiritual. Nami sengiphapha ngazi ukuthi nganginje, ngangaba ingane kanje. Uyaphupha namanje uyaphupha. Lento ibuye kanje, nabanye ibuye kanje lento. Angithi uyabona ukuthi lapho efonini yakho kuney'ngoma, kuney'thombe, kunama-files, kunayo yonke into. Kodwa mngase uyiqaqe le foni yakho ngeke uyifice yonke lento le phakathi. Ngeke ufice ngisho okukodwa kwalezi zinto lezi. Awufice ngoma, ngeke ufice iy'thombe, ngeke ufice lutho. Bese umbuza ukuthi-ke kuqhamukaphi pho? Qhamuka kanjani? Ngithi yabo, qhamuka kanjani? Kwenzeka kanjani? Uma ungeke uze ukwazi ukuthatha ukubekela. Into efanayo-ke nakuwena. Ayikho yonke lento oyibonayo. Engekho yonke interpretation ye-brain yakho nje. Lama senses akho awu-5 asebenza as ama-receptors athatha the electric signal. Yes. Electric signal iza la engqondweni yakho. Ingqondo yakho bese interpreta as ukuthinta noma as ukubona, as whatever sense leyo esuke i-active, leyo esuke ilokhu njeka estimulate ngaleso sikhathi. Yabo, i-interpretation lento oyibonayo namanje lo yibona la, i-interpretation yengqondo yakho le. Yes, i-interpretani ama-waves. Yayizwa lonto. Bese i-creator, ingqondo yakhe i-creator lento oyibonayo ayikho. Jeez. Amehlo akho kwi-electromagnetic spectrum akwazi ukubona i-visible light ewu-0.035. Yes, engekho leyo. Yini u-0 or it less than 1% khona leyo nto leyo. Yabo, ingqondo yakho uzophinda uphike futhi ukuthi izinto ziza kuwena sibheke phansi. Uzophinda uphike futhi ukuthi mhlawumbe ubheke phansi, ufike ujike la ubheke phezulu. My, hamba ukwenza i-research, hamba ubheke izinto, hamba ungena e-lab wenze yonke into le. So you understand. Lo ngishilo ngithi mina impilo ayiyona lento ucabanga ukuthi iyona wena. Ayiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Yabona ngikutshele mina, into ekhona la emhlabeni nayo futhi hayi ukuthi ngoba ikhona kwangempela, but nje i-energy into ekhona la emhlabeni. Le energy iyahlukahlukana-ke, ama-variances wonke la wabonayo wena, yonke lento. Yabona ukubona isiqamelo la, isiqamelo sihluke ngani nalokhu, naleli tshe leli sihluke ngani isiqamelo naleli tshe sihluke ngani? So ngokwe-energy variance, yabo, vibrational energy, i-degree ne-variance, ukuhlukahlukana kokuvibrate kwe-energy okunikeza ukuthi leli tshe libe yitshe kanje, lokhu kube yilokhu. Yeso, kodwa in the fundamental essence into eyodwa. Angithi uyazi lento lena ina-atom, nama-atoms la, nama-atoms la, the building block of matter. Yeso, nama-electrons la, ama-electrons la. Yeso, khonani phakathi kuma-electrons, khonani phakathi kuma-protons, khonani. Yonke imatter le physical world le uyibonayo njengoba yakhiwe ama-atoms nje, khonani phakathi, khona i-energy. Angithi khona i-energy, kusho ukuthi yonke into ekhona iyi-energy. Umqondo wakho yiwo oshintsha into, i-energy uyenze ibe into e-meaningful. Yes, i-energy ke injani? I-neutral. Umqondo wakho wonke le, umqondo wakho ubizwa ukuthi uyi-super computer noma uyi-super computer, quantum computer. Yabo, it's a quantum computer. Ingqondo yakho, ingqondo yakho inamanga. Uyaphupha-ke namanje ngoba ngikutshela nje, uyaphupha. Yabo, ingqondo yakho icompresse into eyiningi
kuningi ukuze kuphumele nale definition yalento encane oyibonayo. Nengabe izinto ingqondo yakho eyifilterishile, yazifilter ukuze kuphume lokho okuncane ukubonayo uthi impilo wena. Ayikhetharishanga konke. Yabo? Mfethu jula mfethu, impilo ayiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Yabo? Yabo njengoba usakhuluma ngojoba nivuka nje emsebenzini. Buka ngathi usazovuka impela nje. Yabo? Uma usazobuka impilo ngale ndlela oyibuka ngayo, ungafuni ukuthi ube curious ngalento engiyishoyo bese wenza uthi go deeper. Yabo? Usakhuluma nangensango, buka ngathi ngisazokuqasha futhi. Into engiyibuka kuwena, ngisazokuqasha nje. Ngoba ufuna ukujula. And ukuqasha ke kuzobe kungasho ukuthi konke wrong ngalokho. Kodwa ngizofeza amaphupho ami ngawe ngoba wena uyanqena ucabanga. Yabo? Uzokwenza lokho ngoba uyanqena wena ucabanga ukuba outside the box. Angithi manje i-consciousness i-evolve ngokuthi uthole ulwazi olusha. Wena kusho ukuthi yakho i-consciousness uzofunda ngenkani. Izokubhaqabula ngempama ke-universe uma ungafuna ukufunda umphefumulo wakho uzokhathala wena ulokhu ugidagida endaweni eyodwa. Uthi uyazama ukuhlanganisa nabantu abazokukhulisa, wena uyaqhubeka kuba ingane. Tshana obuleleyo ke baba buvuswa ngomlilo. Uzowuthola nje umlilo uma ukuthi ubungakawutholi manje. Mhlawumbe futhi kuyimanje uyawuthola nje umlilo. Yabo? So ke baba, wake up. Good people. Angithi niyazi ukuthi njoba ngisho ngithi ingqondo mina iyona yakha yonke lento. Yonke lento le ayikho, ingqondo yenza ibe real. That is why ngithi it's a dream. Mase ukunderstand ukuthi it's a dream, usuvukile ke lapho. Usuzokwazi ukuba usuzoba kwi-lucid dream, uzolicontrola wena leli phupho leli. Usuzolicontrola wena ke manje. Ngoba usuyazi ukuthi kahle i-reality ayikho fixed. I-reality I can tamper with it ngoba ayikho fixed, ifana nephupho. Kushuthi ke nje manje ngayicreate i-reality engiyifunayo njengasephusheni. Vele kunjalo, ngayicreate i-reality oyifunayo njengasephusheni. Ayikho fixed. Umuntu akutshela ukuthi unesilwane wena uzobhedelwa izinto ngoba kwenzeka ukuthi lo muntu loyo wamkholwa nawe ukharo wakho lo idoko lakho leli ligayelwe wena. Ngobani? I-reality ayikho fixed. Ayikho into emile la emhlabeni. Law of vibration yasho ukuthi ayikho into static la emhlabeni, yonke into. Yabo nje nalokhu kuphi? Nakya, njoba ukubona kuyithulele nje kanje. Kuyavibrate. Into mase vibrate kakhulu, gcina kuba ngathi static imile. Walibona isondo maliphenduka kanje. Gcina kuba ngathi limile. So yona into eyenzakalayo ke le. Reality iyashifta, yonke into iyashifta, even lo mhlaba uyashifta. Angithi uyamove, yonke into iyamove. Ayikho into emile at rest la. So yipi ke into esothi thina i-fate yakho wena imkanje kokwenza kanje kuwena ngeyophumelele kunje uwena ocontrol impilo yakho ngoba i-dream impilo. Mase understand ukuthi i-dream sovukile. Yabo lala ke wena ngoba usafuna ukulala. Lala. Ezinye ingane ziyavuka wena uyalala wena. Ngiyakutshela ke ukuthi mina yabona those who know rule over those who don't. Yabo, how much you know determines how far you go. Kwazi lokho. If ungasai update uzoba outdated. If you don't inspire, you'll expire. It's that simple. Thatha le information and so ne meaning ke good people oyakhayo. I-meaning yakhiwa ingqondo. I-situation yonke yenzeka empilweni yakhe isuke i-neutral. Suke kungekho ukuthi iyabheda noma ayibhedini, isuke i-neutral. Wena bese uyathatha iside, uthatha uhlangothi. Yabo, wena uthatha uhlangothi. I-quantum computer le yakhe kusizayo. Ubani ucontroller wayo pho engineer? Wena. As a spirit, ngithi uyabona manje kunomehluko phakathi kwakho nengqondo yakho. Wena wazi ucontrol ingqondo ngoba wena we-spirit usebenzisa yona ingqondo. Ingqondo iyithuluzi lakho lokuthi
ucreate i-reality ofuna ukuyi-create, hayi kodwa futhi uthi kuyeka, hayi uyozwa